kuzokwenzeka uma uphethwe ilumbo. Njengoba uphethwe ilumbo wahlangana nomuntu washiya ukufa kuwe, kodwa wena wangazi. Buphila kuwe lobu buthi balokhu yakufa isikhathi eside. Igama lelumbo elinye kuthiwa iyakade. So njengoba kuyiyakade uthola ukuthi induku yakhe ayisasebenzi. Nhlobo nje mawuzohlangana nomuntu induku ayisasebenzi. Ama-cells ezinso kuwa wasasebenzi, usuwahlala uvuvukela inyawo, sekunepain, isisu sakho sihlala siqumbile, sihlala sigcwele umoya, neqolo lakho selinamapain ahlale khona. Omunye ngisho umuntu wesifazane uyaphathwa ilumbo. Ilumbo ke liyindlela ezihlukene. Uthola ukuthi mhlambe umuntu wesifazane wakho induku iyavuka. Uma kufanele kodwa uye kwamanye amantombazane ohlangana nawo noma othandana nawo, induku kayisasebenzi, induku kayisavuki. Kungenxa ukuthi kukhona into eyenziwe kuwe. Omunye umuntu uthola ukuthi uyakwazi ukusenza umuntu athandana naye. For example, uma umuntu wesifazane ecushiwe, ungethi wena wehle esitobhini uya kuyena uzofika kade engazi nokwazi ungamtshelanga, avela angene emalangeni, angene esikhathini, usensiwe lento elumbi ingenile kuwe. Ngifisa ukuqapheletha kakhulu abantu, ikakhulu kulezi zinto zobulumbu, ukuthi ubulumbu busebenza ngendlela eziningi ezihlukene. Khona uthothi unelumbo wayalwa kodwa ukuthi njengoba unelumbo kunezinto okufanele ungazidli. Bhontshisi mhlawumbe udli inyama yenkukhu, mhlawumbe uyidli inyama ethize, mhlawumbe uyidli nezinto, ngoba ubulumbo bungena kumuntu bese buvuselelwa izinto ayidlayo, buvuke buqale phansi bume ngenyawo. Baningi abantu othothi sebavuvukala ngisho izikhwama lezi zamasende. Ngizokubeka nje kucace, sivuvukele usehlala edumbile. Omunye umuntu usazowabola imvu lapho zibolile phuhlu. Omunye umuntu endukeni yakhe kunezinsumpa, usabola, umuzwa ngephunga uma useduze kwakho lo muntu ubolile, kodwa uthule akasho, ngoba ilumbo likhandwa amadoda. Ama ezolikhanda athi thula ungasho, uzafa umuntu ephethwe ilumbo engakhuluma. Omunye umuntu usaphaphatheka emzimbeni, umhlophe uthe qwa, akusazweli ngisho uvaselini, uyadleka umuntu namaqhuba emzimbeni. Lo muntu ubanjwa ilumbo. Omunye umuntu ubona ngesiswane esincanyana esingabi njengezise ejwayelekile, loyo muntu ilumbo. Omunye usavuvukala inyawo seyihlala igcwele amanzi, loyo muntu unelumbo. Omunye umuntu induku ayisasebenzi, omunye umuntu unelumbo. Omunye umuntu uthothi wacushwa, funala uma izodibana nomuntu induku kade iphila isebenza bese iyahonqobala ife. Yindlela eyithize-ke neyinhlobo eyithize amalumbo akhandwa ngazo, ngoba amalumbo akhandwa ngendlela ezihlukene. Likhona ilumbo ongathi noma ufake ikhondomu, uma uzohlangana nomuntu kwasensana izinkaba, kanti la ligcatshwe enkabeni lihlale. Khona elinye ligcatshwa emahlombe kumuntu, uma wamthinta emahlombe noma ngabe nigqokile impahla nafaka ikhondomu, kodwa ilumbo lona lizohlala. Baningi abantu asebeze bafa bathathwa ilumbo bengakhulumi, bengasho. Ilumbo liyinto eyingozi kakhulu. Ilumbo liphethe zonke izinto. Omunye umuntu uyalala uma ephethwe ilumbo ecushiwe, alale flat. Omunye umuntu akayidli inyama yenkomo, omunye umuntu akaliphuzi itiye, omunye umuntu akayidli inyama yenkukhu. Uma yidla kucanzela inhliziyo, kunezifo ezivukayo kuye, kanti lowo muntu unelumbo. Omunye umuntu kashawe ngelumbo ley'ntwala, ziphele la ngaphandle ekuboyeni, zihambe ngaphakathi zijule. Uthole ihamba ngaphakathi, umuntu uhlale ephilela ukulunywa, uhlale ey'hwayibha umuntu, omunye umuntu unephunga eliphuma ngeziqu zoboya, kanti ilumbo elifuna ukulashwa lelo. Akusizona izinto lezo ongathiwa zihambeleni niyoyithwasela nani, yinto esuke idinga ukulashwa. Zikhona ezinye izifo ezibahlulayo odokotela besilungu, kodwa ey'dinga thina, ngoba lezo zinto zidinga umuntu ancindiswe, akhothiswe, enziwe zonke izinto, lowo muntu alashwe. Okufana nokuthi ngelinye ilanga usazothola ukuthi nangu umuntu wesifazane ubethandana nomuntu washonelwa indoda, usengenwa umfowethu noma ungenwa amanye amadoda azowathatha. Wonke lawo madoda athandana naye afika ashone, kanti kunento ephilayo kulo muntu wesifazane eyilumbo lekuyiyona eyathatha umfowethu. Thina sazi naye umuntu wesifazane thothi kwesinye isikhathi usequmbile, ugcwele isisu sakhe sigcwele umoya, uvuvukele, usehlale esikhathini one way. Omunye akasayi esikhathini, omunye uneqolo, omunye unento ehamba la ngaphakathi, beze bethi ama-alsa, kunenyoka ehlala ihamba la ngaphakathi, ivala ikhuphuka ivula, usahlale nje lento uyayizwa. Omunye ukavuvukala isisu kuthiwa ukhulelwe, siphindekela ngasibonakala sesehlile isisu. Ziningi izinto ngobulumbo engifisa ukuyichaza ey'hlukahlukene ukuthi abantu abayiqaphela izifo ey'baphethe ukuthi yini le ephethe. Omunye umuntu nje abe nesifo nje sesisu, aphathwe isisu esimkhiphisa igazi. Omunye umuntu wesilisa uyaya esikhathini njengomuntu wesifazane, uma ecushwe ngelumbo achama igazi one way, uyaya esikhathini umuntu wesilisa
nomuntu wesifazane uyaya esikhathini one way kanti wenziwe ngelumbo wacushwa. Kanjalo-ke nendoda, khona ilumbo lenyoka, khona lesibakwa, kukhona lesikawucabu, kukhona ilumbo likaxamu elenziwayo kumuntu ahlukahlukene kaningi. Khona ngishele nalithi, kukhona ngishele zambane, umuntu umbone evuvukele ngisho imvulaphu yonke into. Izinto ezenzekayo kungenzeka ube usekhaya nje ubuza ngisho isikhumba, ilumbo elikuphethe uswaze woma wamhlophe kuphuphuzela iy'nwele ekhanda. Ilumbo lelo kufanele ukuthi wena ulashwe njengoba usuhlala unesisu esingasapheli, awusayi ngendlela ethoyilethe, uchama kanzima. Khona udokotela uNyoswa uma ungaxhumana naye usuke ezokwazi ukukulekelela nokukusiza. Omunye umuntu osozwaphihli kuneyilonda engasapholi ezingasaphele iphuma ubovu eyikhalayo, ukhandiwe loyo muntu ukuthi akabe nelumbu, abe nesicwacwa, axabane nabo bonke abantu, ashintshelwe abantu noma avukelwe abantu. Ilumbo lixakile-ke lenza into ey'ningi. Ukhona umuntu wesifazane okakhulelwe ayitshela ukuthi ukhulelwe, akhulelwe 2 months, akhulelwe 3 years, akhulelwe 5 years, omunye kuqumbisiso. Kukhona umuntu wesifazane ongateti umntwana ngo9 months, omteta ngo12, 13, 15 up until 2 years. Ukhona ngisho engimazi ngolife oteta abantwana ngo5 years, bayaphila amanye bateta ngo5 years. Yinto eyenziwayo kuye leyo. Kungenzeka uba umthola abantwana nje iy'nhlamvu zakho noma inzalo yakho iphazanyiswe yilumbo. Ubufakazi balokhu noma uchama uyachama, uma uqeda ubuyisela induku ngaphakathi sekunamanzi futhi aphumayo. Nomuntu wesifazane uyachama usasebenzisa izinto zokusula, sekunamanzi angakhontroleki ahlale ephila ekhona. Kungenxa yezinto zama-infection nezinto okuhlanganwa ngazo zenzeke, kulalwe zenzeke, zisale ziphile zibe yinto kumuntu eyiphila nayo isikhathi eside. Kunomuntu nothi usahlale namanzi wesifazane angawazi naye Nkosi yami, azabe nephunga, azabe njani, waloywa mhlawumbe umuntu thizeni ayithandana naye ukuthi uyohamba lo muntu abe kanje, abe umbukiso emhlabeni. Uyawathola amadoda ayaphuma yangena, uyawathola ayaphuma yangena. Kanti lento nendoda ifikilale, kunendoda ekonke kwenzeka isimanga ifike ibe nobuthongo obuxakile. Mayinobuthongo lendoda obuxakile ilali iphuma emsebenzini, nonkosikazi angene balale embhedeni oyedwa, kodwa ukwazi ukungena indoda ifike ilale nonkosikazi wayo. Le ndoda ikhona embhedeni lele ihonqa, izwe ngoba beyigqula beyithinta ukuthi kunabantu abasembhedeni, kodwa isuke ingenawo amandla okuvuka ikhulume izibone ekuseni. Ngangithi-ke mina efika kumina edokotela nginale nkinga, ngithi mina mhlawumbe uphambene ingqondo lo muntu, kanti cha, ngilanga wafika nethawula. Kubazongikhombisa ukuthi nanti ithawula, baze bayasula ebusuku uma kade benza inkonzo, kodwa ngisuke ngikhona embhedeni munye, hhayi amakamela, embhedeni munye kungena indoda ilale nonkosikazi eziphuma ihambe. Baningi-ke abantu namanje baganiwe, abasakwazi ukuthinta amakhosikazi, bayathintelwa amakhosikazi ngoba sekwavuka amalumbu amadala, sekwavuka izifo ey'ndala ngaphakathi egazini. Induku yakho isiyavaveka, iyahlayeka, ihlale yomile, ihlale ikhala, inamaqhubu ongawazi ukuthi angawani, ayisasebenzi, iyafinyela. Omunye siyancipha induku ingena ngaphakathi. Kanjalo nomuntu wesifazane iyenzeka leyo nto esikhuluma ngayo bafowethu. Ngisho amadoda ayakhulelwa ngelumbo, akhuleliswe ngelumbo, indoda ibe nesigaxa nje sihlala sihleli la esingasuki kuze kube siyayithatha emhlabeni ingazi. Udokotela uNyoswa lo obethi namhlanje akanithintelele lezi indaba ngoba baningi abantu bayagula kodwa bazi ukuthi